Baphuza nge-level eyodwa. Yiyo lento enikhulumayo ukuthi mina ngidlisiwe vele kini mina. Wena usikhombisa ukuthi udlisiwe uma ufuna uhambe uyohlala ekhweni. Bahlala ekhweni. Yona into enikhuluma kini yonke lento ukuthi mina ngidlisiwe. Mina ngidlisiwe mina. Awudlisiwe naSandile. Umuntu mengabe ngimthanda ngiyamthanda not ukuthi ngidlisiwe. Ngimthanda wholehearted. Futhi kodwa ukuthi singayisiza ingane zakho singamsizi ngane. Sizani ingane ngiyeke noma ngisuke ngiyodaka. Ngisuke sambe nalese unekubo. Lento engiloyo ngithi unekubo nakude kubo. Engalala ngisho kubo. Kuba kavulelwa Kodwa uyasho nje ukuthi ubeyancane nokungena emanzini uma ingane splash nayo into engahlala. Layo into umdlalisa kanjani umuntu ongasplash endlini yakho? Ulala kanjani umuntu ongasplash endlini? Uneyagogo ngizoyiwasha phela ingubo. Uneyagogo. Unekheke kodwa ubhuti wakho uyamthanda ubhuti wakho? Hayi mina ngiyibona ikhaya mina lapha. Ngiphinde ngithathe leli thuba ngokukhulu ithuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV with myself Mlangeni uMagasela kwisiqephu sethu esimnandi sithi izinkinga zomndeni. Manje-ke ngisakhona kulo muzi kukhona umndeni siyasondeza nawo sibona ukuthi unenkinga ukuze singahambi singabaqedanga sasisazi nasiqhubeke sisebenzele khona la ekhaya singalebe isitanta ukuze siphume la emva kwalokho ngizobe sengihembe bafethu. Ngithathe leli thuba ngikubingelela bhuti wami sawubona njani? Yebo ngiyaphila sasami. Yebo bhuti wami njengoba usungizile nje Mlangeni Magasela from Black Life ngicela abantu ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba wakaba. Ngibingelele babukeli mina nguSandile Mzolo. Yebo Sandile Mzolo. Okay Sandile Mzolo. Sandile bra wami usibalelile la ka Black Life ufisa sikusize ngani mfethu? Nginenkinga yami kabhuti wami la. Ubhuti wakho uzala naye? Ubhuti wami ngizala nabo. Nginengane eziwu-2 nomuntu wami. Engisola ukuthi balokhuza bathandana bobabili. Hawu. Leyo nto sengizwe ngabantu kukaningi. Sengigcina ngokuyithola leyo nto ngokuyibambela mina. Kanjani manje? Ngoba noma sengichaza ekhaya abafuni ngisho ukuyizwa ekhaya. Ngisazwani ngisho nanomndeni ekhaya. Masandile uyibambele kanjani mhlawumbe sivele sela uyibambele khona? Ngeke ngafika ngo-12 ebusuku nami ngiphumele endaweni zami mina ngimuntu ohambela indawo zami-ke nami. Yayishibizela. Ngey'khathi zami. Ngafika ephuma endlini yakhe ubafu. Ebusuku ngo-12. Mengiyikhuluma leyo nto emndenini umndeni ungiphosela le. Awufuni ukuyingena leyo nto leyo. Ngicabanga indaba bengafuni ukuyingena bafuna ukukholwa or abafuna ukungikholwa lento engiyishoyo. Sengizwe ngabantu abaningi gcine sengiyibambela mina. Uma umconfront ubrother uthini? Ungitshela ngokuthi usuke emsiza yena ngoba usuke efike ngingekho mina ngiyivalele ngihambele indlela zami. Usuke emsiza yena ukuthi amlalise. Mfethu. Kodwa lo muntu unekubo. Amlalise. Kodwa lo muntu unekubo into engixaka kakhulu unekubo lo muntu. Mfethu ngisho ngifuna ukuthi ubra wakho lo igazi elilodwa like bra endlini. Yebo igazi elilodwa ngoba sizala uma oyedwa sizala ubaba oyedwa. Hayi Sandile. Yona lento isidala uqhekeke izodala uqhekeke emndenini. Izongixabanisa ngempeleni bathi uma ingane mombuzo uthi zithini uthini yini? Uma wengane uyayiphika yonke into and sengikhathele ngoba silesilwa lento silesilwa le into. Sengikhathele futhi. Hayi Sandile. Sengize ngadecide nokuthi ngivele ngihambe ekhaya. Ufuna ukuhamba manje? Ngifuna ngisho ukuhamba ekhaya. Angisekho nje la nokuhlala ekhaya. Bebunjani kodwa ubudlelwane bakho nobhuti wakho before kwenzeke yonke lento? Mina ubra wakho nje vele nihlangene yonke into yakini right. Hawu ubhuti wami mina ngizenzela okwami uzenzela okwakhe. Sihlangana nje ekhaya mesisekhaya. Nami ngizenzela into zami. Nayo izenzela into zakhe. Menhlezi niphila impilo enjalo. Kodwa mesihlangene sisekhaya. Ni right. Niyasizana nibambisane njengamadoda. Nayo ke into esisiqhatha lo umuntu wesifazane. Imake manje ubhuti wakho uyashaya naye njengawe noma wena wethu ushaya? Mina oshaya nawe meshayile uyashaya njengaso sikhathi uyathinta. Akayena umuntu kodwa mina ngumuntu oyiphuzelayo ngiyaphuza. Wena uxilile. Hayi mina ngixilile. Yena akagxilile. Hayi nakagxilile uyashaya nje. Bra wami so ufisa ukuthi senze njani simbize ubhuti wakho noma ufisa sibize uma ingane uba ufisa sikhulume naye la kule case? Bengacela ukuthi vele kubizwe yena lo wakithi impela. Simbe eceleni uma incosi. Simbe eceleni lo wesifazane kubizwe lo wasekhaya silungisa into zasekhaya. Yeah man. Iyona into ebengifise leyo. Ngiyakudabukela yazi. Yabo unogxila kakhulu mfethu bathi bazoze bekubhayizise. Kubhlungu vele kodwa nawe ugxila kakhulu uzuze ubhayiziseke. Nanokuthi nomndeni futhi awufuni ukuzwa lento kodwa mina ibhlungu kumina.
Kusho bayamthemba ubhuti wakho mfethu. Wena bakuthembi. Mina bangithembi. Mfethu angithandi lento abayenzayo. Abantu bayangitshela abantu abangaphandle abaseceleni bayangitshela. Uma ngengane manje uhot. Bayibona kodwa ekhaya. Abafuni. Uma ngengane unjani uhot like thing. Yena umuntu okhona nje. So ningane ezu2 noma ningane yodwa? Ningane ezu2 naye. Mfethu. Ningane ezu2. Uma ngengane akenzi kahle. Uqala una13. Lo wesibili una 10. Awusayikhulile nengane zenu mfethu. Yazini bra wami ngoba ngifuni ngelilanga siye lapha ishow ibizwa ukuthi isongeso whereby usuphinzelela kubhuti wakho yabo. Azama ukuyilungisa kusa le ndaba. Ya bengacela nje ngempela ilungiswe lento into yasemndenini yona ngeke iphethe kahle. Yeah, ngoba nalento eshow umakhelwane kuthiwa vele ubra wakho yashaya lapha ubhuti wakho wangampela. Ighost job izophinda imisime ukuthi sayilandelela lento le siphinde sabuye kufanele sishaya ukuthi sithola ama DNA sibone kwayizona lengane zakho mhlawumbe kade bayiqala le. Ngiyayifisa ngempela nami lento ukuthi kiwe ama DNA. Kodwa manje yazi usingozi. Ngeke ngazama ngoba ingozi ngeke ngazama ngakhuzela. Kwathiwa ingozi lento yama DNA. Ngoba uzofana uhlawule umthola ukuthi ingane. Uthola ukuthi ingane akusizo yami ngizohlawula. I wish someone can help us to understand if nina nigazi elilodwa iDNA ingashaya eceleni futhi mengayona yakho. iDNA yona yangivamile ngizothisha eceleni. Bokuthi igazi leni lilodwa. Igazi lilodwa mina ngizohlawula inkinga mekutholakala ukuthi izaba. Ish. Okay, I think ifanele ngenze research about this, yabo, indaba zama DNA. Anyway, angingasimosha isikhathi bafowethu. Into bechaza mfethu my brother ukuthi yena unobhuti wakhe mfethu abazalana naye beswini esodwa noma wakhe noma babakhe. Kodwa manje khona into engenzeki kahle. Ubona ngathi uma ingane zakhe ezu2 enye 13 enye 9 years if I'm not mistaken. So ubona ngathi khona into eyenzala and wakwabamba right handed. Ubhuti wakhe omncane into uma wengane yakhe ephuma endlini wathi membabuza kwavela waxatshwana about bhuti wakhe afuna ingena kuphosa yena umuntu ogxilile etshwaleni so umndeni wonke awumkholo so uyena yedwa nalento usefisa thina as Black Life TV singenelele lo daba sibuke ukuthi singamsiza kanjani o singamkhiphisa kanjani iqiniso ubhuti ukuthi ngempela uyamshaya yena uma wengane zakhe angayenza kanjani kodwa ubhuti omncane ithimba limsondeze sikhulume siqede sambe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Siqophe sesithi inkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Tabade nazi ke bafethu athi sikhuluma noSandile wasebeka udaba lakhe eTV nokuthi khona into afuna ukuyilungisa kancane nobhuti wakhe abalamana naye. Mina asesinse ithimba vele lenze kanje alimlanda ubhuti kaSandile asondele khona la eduza naye azoyizwela ukuthi ubhuti wakhe uzizwa kanjani ngaye. Mina ngosasa ithuba bafethu bese ngiyambingelela sawubona unjani? Yebo sawubona. Siyaphila bhuti kaSandile ngicela ubingele umbukeli we-Black Life. Sawubona sawubona umsakazi. Ngoxolana kamzolo. Siyabonga xolani. Xolani ubhuti wakho lo ngithi bra Nyalamani. Yebo. Okay, khona ufuna ukukutshela kona mfethu. Ngizocela usumuphe indlebe nje Sandile bra. Ushayele, ngichazele. Empese ukaningi ngempela ngizwa ngabantu lento yenzayo kuntombi yami uma uyengane zami. Nawe futhi uyakwazi lokho. Angikhulumi ngento ongayazi. Sihlezi sixabana sibangayona leyo into. Sihlezi ngizwa ngabantu ngaye ngakubamba right handed. Uyakwazi nawe lokho. So asikho isidingo sokuthi uyele nale ukuthi nje silungise lento. Mekuthi iyalungiseka. Ngoba umuntu wami ngisamthanda ngeke ngikwazi ukumyeka. Throw. Xolani mfethu. Kambe bhuti ukhuluma ngani ingaphathi kahle? Awumuzwa kahle. Yini engamphathi kahle? Okay, ngicela ukusiza bra. Yeah. uSandile unenkinga la ukuthi wena uyasolakala ukuthi ulala noma weyingane zakhe. Ilokho angamphathi kahle. So ke waconfronta ngalento wayiphika. Kodwa yena usewakubamba right handed. Wena uphuma noma weyingane endlini yakhe efika ngabo 12 am. Wathi wena momlalisile ngoba engekho. Usandile wena ngimkhuluma ukuthi noma wengakho nivuke nambe nophuza utshwala ekseni ngo4. Sothi uma wengane akushiye etshwaleni abuya athi uzolala endlini. Athi uyafika endlini kuvaliwe. Mhlawumbe ebusuku ngo11. Ngithi ngiyabuya la ngibuya khona. Nangu uma wengane phambi komnyango. Nazi ingane ngaphakathi ziyakhala yabo. Ngithatha ingane ngithatha uma wengane bafaka endlini yami ngabe ngolala endlini enkulu. Ngiyakuzwa mina. Ngithi ngizama ukusiza ingane kahle. Oh, wena usubungekho. Umuntu onekubo. Wait. Awumyengane ahambe kubo. Uma wengane yakho kahle futhi ayona into engathandana nawe mina. Uma wengane yakho type yakho. Nayo ke lento yamanga, nayo ke lento yakho yamanga.
lento esibuye siyibande yamanga Bro, kodwa uzwe isitori sini? ngibuyisile Uthi- ngathi story Nasuke izingane zithi baba kumina. Bese nangena endlini. Yebo. Bese yabalalisa. Wena uTutu Wena wabona into enjalo, bro wami? Mangana akho inhlobo yakho. nayo ke lento yakho yamanga ingane zazikuphi ingane lapha Sasendlini enkulu ngamlalisa endlini yami yena. Walala nezingane wena. Manje kuphi ke yona la unenkinga khona? Uzuthi wena usafuna ukuhlala ekhaya usufuna ukuhamba. Usudlisa omama nakho hamba uhlala kamanga ngihamba vele hayi mfethu ngiyahamba yabo kini ngiyakushiya kini umzini kababa bakho ngiyanishiya nonke lapha ngoba nabantu bakini vele niyafana nabo Hayi, niyafana nabantu bakini nonke shuthi nje niluka nami wena shosho bro, ngeke uthandane noma ngithanda umanga nakhe. Ngithanda nentombazane ke lale ngagezile. Awu, imani. ulala kanjani la endlini yakho ulala kanjani endlini yakho ingagezile Ngisuke ngenzela izingane ukuthi mehambe ebusuku la benenkinga ingane zisala noba. na ake ulala endlini enkulu nezingane yakalala ingane endlini Awuyazi enkulu phela. Azolala nogogo. Phela. ugogo kuvuma kanjani Indaba lokho nye- lento nto mengiyikhuluma mina lento ngithi ngiyayikhuluma Hayi man. Kuthiwa mina Wena lento- uthatha serious lapha ekhaya ngoba vele ukho serious. Oh. kodwa nawe uyaphuza Kodwa ingane ndlela uphuza ngayo wena umsombuluko uzoshaya lesihlanu. Hawu. Okay. Uhole namhlanje umsombuluko uboleka imali yokugibela. Noma ngakho nobabili. Kodwa imali kodwa next nami mfethu khona isalayo la mfethu ngiyayicelela. Cela ungichazisele. Yini ngempela usuku ngoba ingane isendlini nogogo. Indaba usungavulelwa ingane angena endlini alale nezingane. Alalephi kumuphi umbhede. Oh, Engakaze ageze ngishinyawo. ungcono alale kowakho. Alale kowami. Okay. Ngiyakholwa. yabo lento yenu mina ngcono vele kusambe thinishiye kini Hamba uhlala kwakhe. straight ayikho nje into Oh, uzohlala kuba ma wengane. ngeke ngize ngihlale kumusoko vele soqasha Oh. ayikho into esiwenza soqasha Anisiphalaze wena nenkinga wena. Oh, yikho emndenini bebona ngathi bengamkholwa ngoba uphuza kakhulu and uyamthanda noma wengane. Noma ngane uphuza ngale. hiyo lento Baphuza ngelevel eyodwa. hiyo lento enikhuluma ukuthi mina ngidlisiwe vele kini mina Wena usikhombisa ukuthi udlisiwe ufuna uhambe uhlale ekhweni. Ahlale ekhweni. yona into enikhuluma kini yonke Wena lento ukuthi uthena mina thina. ngidlisiwe mina ngidlisiwe mina Awudlisiwe ngidlisiwe nasandile. umuntu mengabe ngimthanda not ukuthi ngidlisiwe Umthanda wholehearted. Futhi kodwa ukuthi singayisiza ingane zakho singamsizi mangane. sizani ingane ngiyeke noma ngisuke ngiyodaka Noma ngalale ngisuke khathi- sambe nalese unekubo lento engiloyo ngithi Ukude kubo nakini. ukuthi nakude kubo engalala ngisho kubo kuba kavulelwa Kodwa uyasho nje ukuthi ubeyancane nokungena emanzini uma wengane splash nayo into engahlala. nayo ke into umdlalisa kanjani umuntu ongasplash endlini yakho Ulala kanjani umuntu ongasplash endlini? Yami uneyagogo ngizoyiwasha phela ingubo. Uneyagogo. Unekhe kodwa ubhuti wakho uyamthanda ubhuti wakho? hayi mina ngiyibona ikheli mina lapha ngeke nje mina Kodwa nawe-ke Sandile ngiyakujaja ngeke mfethu. ngilalisa intombi yakhe mina Sandile. Endlini yami. Ngoba ngeke Ngeke ngilalise intombi. Isimo siba intombi yakho. Intombi yami ngeke bekuleso. ile nto vele uphike ngayo Ngeke, ile nto vele ayiphuzi. ile nto vele uphike ngayo nayo into vele uphike ngayo Nawe kodwa Sandile umuntu ongasplash bro. hayi mina ngiyasiplasha mina noma Ngithi yena imama kuthiwa ligezi. hayi mama liyageza mama ngaleso sikhathi esigeza yagezela mina Methola isikhathi. Yeah. Kodwa Awudlile ngempela mnganami? hayi lutho angidlile Awukazi udle kamama. ngaze ngidle nje futhi uma ungezwa kahle indlela engizama ukusiza noma ngidla ukudla ukuze singabi nokuphelele okuletho yena angeke ngize Kodwa nje, ngikusole ukuthi mhlawumbe kufakwe yini ngiyamthemba Uyamthemba uyamthanda. ya ngiyamthemba Noma ekutheni ngalala phambi angidlise. Ngiyamthemba ukuthi ngeke ngidlise ngiyamthemba ekutheni engenza into ekanjalo ngeke azangidlise niyangiphika ngaleyo nto kini ukuthi mina ngidlisiwe Uyamthandela ubhuti wakho lo mama atshola naye? Angimthandeli mfaka ehlathini inje serious nike nixoxa kufanele aba umsizi ke kufanele aba umsizi ngomnyaka kanjani leli minyango uyazela inanda kanjani Umuntu wesifazane futhi. ngomnyaka kanjani meba nenkinga la ngibe ngimbonile ukuthi kusasothethe isami Ngeke umshaye inhlobo nje ngisho noma kuthiwa ulahle kanjani. Ngisho egezile. ngeke livuke futhi ngeke ngikhole yonke ngeke ngikhole yonke lento oyishoyo yonke lento oyishoyo ngayisho vele usukungeke ngeke ngize ngikhole yonke lento oyishoyo mfethu Mina bhuti wami Sandile. Into engicabangayo. Awukhulumi nomama lithi ukwehlisa ukuphuza. Kupossible. ahle sikhuluma lo nto ukuthi nami ufela pheke ngokuthi nami ngiyaphuza mina nami Hayi ngeke udinga ucwephesheke uyena udinga mina ucwepheshe. ngumuntu wesilisa ngeke ngaphiki nami ngithi mina akehlisa Wena unayo yini room usuhambe noKhiye waserumini yakho? suke sisonke lesuke sikhona Kodwa mina ngifuna uKhiye ukuhamba wena. mina ngafuna ukuhamba ngeke ngize ngahamba aduve angamniki ukhi
afika lale phambi komnyango wasendlini yakhe. Iy'ngane ziyakhala iy'ngane. Manje ingane imbona kanjani seyilela ukuthi Ngibona kanjani seyilela ukuthi uma ingane lo khona umuntu osemnyango? zila kugogo phela iy'ngane ziyakhala. Oh. Bayishiya ugogo ngala. Oh. Bahambe bayophuza bavale. So nawe usungalele vele ubuthongo usakulele sakuvuka ngoba ingane ihlupha ugogo. Bese uyamuza uma ingane ingena. Bese uthi hayi futhi ngamficelele phambi komnyango. kwenzeka Phambi kanye. komnyango wasendlini akwenzeka kanye. Yabo. Mina sengifisa ukubona uma Kodwa abantu abangitshelayo izinto eceleni laba abangitshelayo akukho kanye wena bekubona. Ngenzani? Ngisiza uma ingane yakho. Akukho kanye. Phela akukho kanye. Kwaba kanye ngimfaka endlini. Oh. Ngimsiza akukho kanye. Oh, kodwa umfa endlini yakho kwabangani. Kodwa ngimsiza nje hlezi umsiza. ngimsiza nje. Kusho ukuthi labantu abakhuluma amanga lento abangitshelayo. Wena uyababona befanelene bro. Ngeke beze bebe baningi. Wena uma ubuka uma ingane yakho mina ngakotela kena. Awungakotela wena waganga sikhula wena. Waganga sikhula wena. Wena ungakotela. Uyayazi ikuthekeni yakho lokho uzani? Ngiyawazi. Hayi nokuthi ngiyazi. Wakana intombi eyodwa. Akanayo intombi eyodwa. Wena wedwa nentombi eyodwa. Mina kuphela. Awufezi udle kahle. Ayiqondile. Nabantu basekhaya futhi nabo angazi ukuthi indaba bethatha isayidi la. Hayi ngoba bethatha isayidi. Bathatha isayidi. Kodwa kusala bafethu barongi ngoba phela manje umuntu une right ukuthi akhulume ngentombi yakhe futhi iyodwa futhi kuphela kwayo wena ungenze njalo. Ingakho mina sengidecide ukuthi sivele sami. Uyadefend ngaso sonke isikhathi uma kuthiwa hayi buyekani lento defend avela lo kakhulu yabo. Afuna unshano. Noma ngabe kuthi umuntu uyazama ukuthi uyabalungisa. Avela afuna ukulwa lo akithi manje ungamthatha kanjani serious umuntu onjalo. Noma ebhedile lo embona ukuthi ubhedile lo wesifazana. Lo akithi. Phela vele indoda fanele protect imama. Kufanele protect ingane. Kufanele isho ukuthi nawe kodwa baby uyabheda. What if uyamtshela mase bewawuthiwa ngithi uyamtshela Sandile? Ngiyamtshela siyaqala sixoxe sobabili nomuntu wami mina ngimtshela ukuthi sakuze ngento eyodwa. Ngimtshela ukuthi ake sokwehlisa kancane mina engaphiki nami nangumuntu wesilisa. Nalo kenzani? Nangumuntu wesilisa mina. Angaphiki nami umuntu wesifazane. Mengimthetha ke ehlisa ngeke phela siphuze ngokulingana. Ayikho into ezolunga lapha. Ayikho into ezolunga lapho kuleyo into leyo. Lento izogolisa nomama ngoba usemdala. Nokuthi ingane le belala nomama eyimfesifana simthole ngiyafisa mase ngenzeki ukuthi ngesamthola manje ngoba hlulekile but bengafisa mina mfethu simthole noma ingane yakho ngelinye ilanga. Akayikhulumi nje. Akayikazi ukuthi intombazane enjani namanje shiya ingane ilala nogogo wabuya azolala emjondo lo emarumino o brother in law. Ngihlukumezekile ngempela nje ngoba engekho manje bakwazi ukumthola angazi nokuthi ukuphi ngihlukumezekile. Ambovula lapha endlini. Cha umuntu okuhlukumeza kahle kahle mina sanje sengibonile uma wengane. Umndeni uciyazi ngengane ngokuthi bayamsiza. Konke. Ningabusamsiza neso. Ngisho nobafo na ubafo. Ngize ngisole ngikupleme nakuphela umuntu esifana naye ubafo. Yikho ngithi abangasimsize akayeke. So sisho kukamera. Xolani ungaphindi umsiza ubra wakho. Ungayisizi umsiza ubhuti wakho kodwa ungaphindi usiza intombi yakhe. Okay. Ayawuzo ngiphinde ngisize. Ngixolisele futhi nakuyona. Kuze sokwazi ukuqhubeka phethu sibe family eGrand. Yayizwa ke nawe ecela uphumele lento uthi uhambe ekhaya. Ngoba uthanda hamba ubhuti wakho. Ngithanda hambe yapi? Yabona ukuthi bayakuthanda kini? Ngeke ngazi noma usho phambi kwamakhamera lento isho. Hayi mina ngiyamkholwa Ivan. Nami okay yazini vele wena sawathatha ama details akhe ezinto ngoba usibhalelile. Uma ukuthi uthena hamba usitshele khona sobona ukuthi indoda engenaliqiniso. Hayi ngizonibhalela. Kodwa mina ukubona amxolani uyakuthanda. Akafuni uhamba ohlala kantombazane. Unayo imali enough yokuqasha? Mina ngingakwazi mina ukuyimela. Uyimela ngaphandle ukuthi ngize ngiyohlala ngibe usmart makode lapha kalwami. Ukuthi bazokuphakela njalo ke usuhlala wedwa. Ngina sengisidina. Ngina sengidina namagcela lapha. Senza namagwinya. Sengenza namagwinya usmart makode. Ngalokuqasha. Ngono uthanda ukusizwa kini. Ngono Ngiyithanda. nokuthi ngibe usmart makode ngono Ungavuma hambe nathi nama ngivuma uhambe Sandile. Awukuhlale la ngikade neqobethi elikhulu. Mdala mina ngikhuluma kanye nomuntu omdala mase ngiyamyeka. Yabantu base ngimtshele manje. Ngiphinde futhi ngimtshele mehamba ngiphathisa impahla ngiphelezele. Yabo? Hayi Sandile sesimoya. Ngizangishaye. kuhamba kona ngizohamba. Okay mina Sandile ngicabanga ungakwazi ukukhopha uma singakutholela ocwepheshe ama therapist. Umuntu ozokhuluma nawe. Yona ngakumela lokho. Siyabonga sicela ukuprovide ngalokho mfethu. Yes.
khona sothola nokuthi ngempela lonke ngizosizakala. hawu bethu uyalidinga yabona ukuthi alidinga Xolani asimnikeze usizo ubhuti wakho wena uyalidinga Angadinga usizo. uyalidinga okay noba uthuna usho uzonikeza usizo ningazi uyobona ucwepheshe mina emlangeni magasela ngicabanga ukuthi ubhuti wami zamela ukusiza sitholile iclosure ubhuti wakhe yasho ukuthi ngiyaphinda isiza intombi yakho futhi yena uwenzela ukuthi wena ube right wasiyachaza futhi ukuthi akafuni uhambe so wena umkholwa ngoba ucathi wenzela amakhamera kodwa mina personally ngiyamkholwa so ngicabanga simnikeze ithuba nithole usizo nibone ucwepheshe then we'll take it from there kulungile bhuti wami Hayi ngakujabulela lokho ukuthi usizo ngiyadinga lona. ngiyabonga kubalekile umuntu ukuthi azi ukuthi uyalidinga usizo sokunikeza usizo ke nemama ngathi lingazama ukwehlisa futhi uzosimusa uthola usizo mhlawumbe ulibone ngenye indlela nalo ngelinye Ubuhlungu ngabe impela ukuthanda umuntu uthi yena wenzela into zakhe nje. Shame Sublema yena Umuntu wakini. Ngiyekele phela Xolani naye avent abakhiphe lokho ngaphakathi. Siyabonga Xolani, siyabonga njalo Sandile bethu for kusithembezo. Ya ngiyabonga. Sokulandelela konke futhi usizo. Bonga mina impela. Siyabonga kakhulu ukuthi uvele. Uqhubeka uthande ubhuti wakho ungabusayithanda intombi yakhe ney'ngane ungaqhubeka uyithande ne-Oledi kanjalo. Ya ngoba iy'ngane vele ezakini. Kodwa nje lo ngoba simazi umuntu wami. kade ingane zakho. Zwile? Siyabonga. Izoleke nawe umbukelo Black Live TV obhuti bandawonye bethelelana amanzi. Wafika la ekuthenini boba uthuba yabona okay ake ngithi nje uSandile for the fact ukuthi ufuna usizo mfethu kubaleka kakhulu kumina ngizwa nje inhliziyo yami ithi icosolo so umuntu mayifunela usizo owazi ukuthi lo muntu useready ukuthi aphile impilo eqondile Xolani on the other hand mizama ukusiza ubra wakhe asizini intombi yakhe sase siyamcela ke nkosami ngomoya kaNkulunkulu ukuthi akayeke ukusiza lo sisi oqala lo sisi kuthiwa amanzi azwani nawo uzomncosela nezingubo avela siza ingane zabhuti wakhe asize nomama ngoba ngempela uhleze ukuthi ushaye umuntu ka wakho fish lokho akukho right ngempela mina emlangeni magasela ngiyabonga for watching this episode till the end nginithanda ibhadi siphinde sibonane next time on another episode nginithanda ibhadi press subscribe ungakhohlwa